Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo. Kukhona konke okubi enizokuqaphela nize ningixolela ngikhuliswanga kanjalo. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo. Kukhona konke okubi enizokuqaphela nize ningixolele nani niyazi aningikhulisanga kanjalo. Nina besilo. Nanithe nginesikhathi sokutshala nase niphambanisa ukuvuna nokuhlakula. Ngibaselwa yilomlilo esengiwuphuphe kwaze kwakahlanu khulumani nina ngoba nezangoma zamanje ziyahluleka ukubhula. Nisale seningipha incazelo yawo wonke amaphupho. Ngifuna ukufundisa abezemva kwami ngokukhetha abangani. Zalukwazi zami ningabesifazane engifisa odade bafane nabo ekuhambeni kwabo. Makhehlami ningabesilisa enginxusa umdala ngifanise nabo. Kepha mathonga amahle lithi iqiniso alisafani uthando. Abangemumva indlela basalokhu beyibuze kwabaphambili ababoni noma sebezungeza ndawonye ngelokuthi balandela iy'nhliziyo. Kuningi ukudonsisana othandweni mina nomntakwethu angifisi sishiswe yicathulo emva kokubopha ifindo. Nishintshe nosiko. Eyani yonke le micimbi eyenzeka ngaphambi kokushada. Nithi abawabone kanjani amaphutha obaba manisa sibavusele imizi noma basilahle hayi. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo. Kepha kukona konke okubi enizokuqaphela nize ningixolela ngikhuliswanga kanjalo. Ithi imbongi mayihaya gogo ngelinye ilanga kusafani nakuqala. Kwakukudala lapho insizwa mayehlula intombi kuthiwa ishaya ikhanda thina mkhulu indlala isifundisa okunye ukushawa kwekhanda. Ashintshe izisho nezaga. Umuntu asimsize namhlanje ngokungabheke inzuzo kusasa ibuqedile ubuntu leyo ukuthi izandla ziyagezana. Sivumeleni siqale ngokukipita sigcine ngokushada. Sekukangaki sishada abantu esingabazi. Lasukuma lashaya ngonyawo phansi ikhehla wathi umzukulu uhlulekile ukumela iqiniso mkhulu ngicela uhlale phansi. Sihambe ezinyathelweni zenu sangabona noma sesinyathela wethu amaphupho ngakho njalo ukuthi sihlonipha nina nabaphansi. Ibisidonsa iBhayibheli ibihleli kulo intombi endala wathi umzukulu kuyathusa ukubona gogo ukuthi emva kwesikhathi esingaka unikela uhlupheka namanje usahleli ezwini. Makumele ngishintshe umino ukuze ngibone izulu. Hayi mina ngishiyena ngiyi. Phonsani indobo ukujula kwemigodi akusho lutho masisolala dlile. Inini ivizwe labanakho konke masiye entalashisha sidukile. Nasebelele kumele sibanike esingenakho ukuze babe yidlozi elihle. Baba wethu osemazulwini malincele ngizwe umthandazo wakho namhlanje ufana nowayizolo gogo ngabe ikhalo isafana noma sekugcina icala. Khulekela amandla okubulala abadlwenguli kwabesifazane. Uma umdala ethi kuyisono ukubulala uyivikela, mhla uDavid elwa noGoliath kanti wawathathaphi amandla okubulala? Uma umdali ubesithanda ngokulinganayo, kumele ngabe sihlupheka ngokufana. IKhenani umuzi okhanyayo kepha bahlupheka kakhulu abakholwayo. Kugcwele emasontweni bayashoda odokotela futhi inkosi impela iyobanja nesithe nayo. Namanje ikhona into kumina elokhu ithi anisitshelanga konke enikwazi ngothando. Esijola nabo balwela ilungelo lokuqala kubo ngaphambi kokuba sondla abasizalayo. Emjolweni sebavika ngokujula kothando abahlukunyezwayo. Mkhulu othandweni ngifike neziyalo bathi angingababangeli ukushisa bayithela ngabandayo. Akukho ukufunda ngamaphutha bayafana bonke labo umehluko i-makeup abayifakayo. Makukhona la engininyathele khona nize ningixolele kodwa gogo inini nathi ukuzala ukuzelula amathambo. Kokunye ngizovela njengehlo ngandlebe ukhanda limtshela okwakhe. Kokunye ngibe umhlambikazi elusile ngokuhlulwa yiyalo. Kukhona konke okubi enizokuqaphela nize ningixolele nani niyazi aningikhulisanga kanjalo. Umncedi. Sanibona sanibona sanibona. Igama lami nguMncedi uMqingo wakaMthimkhulu ngomhla ka-8 kuJuly sizobe sine one man show kaMncedi izobe ise Pine Town e-Civic Center. For more info ngiyacela ukuthi ulandele i-page on Facebook uMncedi uMqingo uMthimkhulu. Ngikhona ku YouTube, ngikhona ku TikTok uMncedi uMqingo, yonke indawo ngikhona uMncedi uMqingo. Ngiyabonga kakhulu.